uhambo lami namhlanje lifike la i-district King Cetshwayo sizobona iproject yethu yaseThubelihle. iThubelihle ithuba lethu iproject yaqala ngo-2012. Isinqumo sethu sihlangana nama-MECs wonke ukuthi singu-human settlement sibambisene nabo masisebenze wonke ama-project esake sawaqala sangakhoni ukuwaqeda ngezizathu ezahlukahlukene. Namhlanje-ke la sihamba no-municipal manager as well, bonke bakhona sizobhekisana ukuthi singafaka kanjani imigwaqo, amanzi bazowathola kanjani, ugesi. Kakhulukhulu sizobona ne-project already ekhona on site esebenza ngama-retaining wall ukuthi sizokwazi ukuthi ukwehla komhlaba kuwa komhlaba, ukudilika komhlaba nenhlabathi kungawisi izindlu esezakhiwe abantu abahlala kuzo. Okujabulisa kakhulu ukuthi siyasebenzisana sisonke simikhandlu ehlukahlukene, u-MEC from the province, umeya, amasipala, amakhansela nabo bonke ekumele sibambisane nabo ukuze sikwazi ukuthi wonke lo msebenzi wenzeke ufezeke kahle. Kusasa kuzobe ngibheke ngaseThekwini emasipaleni nakhona siyoqhubha sibone ukuthi izindleko sizihlanganisa kanjani lezi ezama-disaster. Kodwa-ke siphinde siyi-report nange-presidential task team ibonisa ukuthi umsebenzi kwakumele siwenze siwu-Department ye-Human Settlement kuleso sigaba se-presidential working task team sizoba khona. Akhona-ke namanye ama-project khona la KwaZulu Natal esingeke sikhona ukwafinyelela namhlanje, kodwa siyawazi iprovince iyaripota ku, siyahlanganisa amakhanda, siyakwazi ukuthi siwa-allocate-ele okuncane nathi sikutholile ukuze sikwazi ukuthi senze impilo nobuhlali babantu esibasebenzelayo bube ngcono. Ngiyabonga. Siyafisa ukuthi sibonge kakhulu ngokuvakashela uNgqongqoshe uMinister Thembi Simelane Magutshwa. Siyabonga kakhulu ukuthi avisite isifundazwe sethu saKwaZulu Natal esinganyelwe isimo sokuthi zikhona izindlu, ikhona service delivery, kodwa isimo sobubha sisephezulu. Sibonga nanokuthi ukwazile nje ukuthi athathe ama-project lawa asemakhaya ey'ndaweni laba soke behlephekile abantu, wangachuza iy'ndawo ezinkulu ngoba sinama-project amanye njengokhonyoba abahamba kahle kakhulu engidiza ngisho amabhonoyi phezu kwawo esefikile ngasegcineni, kodwa ubheke ama-project angahambi kahle njengethuba lethu project ukuze babheke abantu abakhumbule. Kwaqala ukuthi kubekwe izindlu-ke lana ezazikade zifana sibale ku-512, kodwa kabonakala mesekuhamba isikhathi ukuthi awukwazi kwakha izindlu ezongabi nayo umpompo umuntu, abe namanzi, abe nendlela eduze kwakhe, aphinde abe nendlela yokuthi indlu engasese ibe sesimeni esikahle nogesi. So isimo esisilungisayo, imali esesiyitshalile-ke iyakwazi ukuthi ilekelele sisebenzana kahle siyizinhla eziwu-3 zikahulumeni okwenza isimo sethu sibe kahle. Kusasa-ke sibabele eThekwini ka-Durban Metro okuyenye yama-metro-ke enza kahle kodwa nayo i-backlog, kunezindlu ezenzekile nje eMlazi kaPhina ka-H section kunesimo sokuguguleka komhlabathi. Uminisa uthe cha ufuna ukuyozibonela abantu ukuthi ba-affecte kangakanani. Sesilekeleleke uNgqongqoshe nje basikhuluma nje bahlele emahhotela ngenxa yalelo uNgqongqoshe basey'ndaweni ezifudumele, kodwa useyozibhekela ukuthi kuguguleka kangakanani, singakanani isimo esosenza with the little resources esinaso siwuhulumeni. Siyabonga kakhulu and siyoqhubeka siwenze lo msebenzi woku-interact nabo bonke abantu esisebenzisana nabo. Siyabonga.